Yebo ingane zawethu impela sibona lapha uKing Bhaka njengoba ke esekhulumeke wageqa amagoli ke eveza ke ukufihlakele ngake ududuzile Zuma naye ke uFloyd Shivambu bafowethu impela phana basikhuluma kakhulu ke ngicela ukuthi nginethulela yona ke lenkulumo King Bhaka nani nginizwele. That is the thing. So ilana ke manje kuFloyd nolokhu noduduzile ududuzile akayi-understand irole yakhe ukuthi hambe ifikiphi. Ududuzile eyakhe irole uqinisekisa ukuthi ubaba uphephile, ubaba benenkinga uyamkhonsola njengondodakazi, abantu abathanda ubaba uyabathanda bonke, akabadivide. Abantu abathanda ubaba uyabathanda bonke, akabadivide. Ubani owazi ipolitiki? Umuntu owazi ipolitiki ubaba. Ududuzile akufanele alwe nabantu abalando ubaba ngokwepolitiki ebeyiyena engayi-understand ipolitiki. Ududuzile kumele alinde kukhale ubaba. Uma sekhalile ubaba then usengena on board, usesupport ubaba njengelunga lomndeni. Ilunga lomndeni kodwa lele edeploywayo ba-right impela uma bemfaka eParliament ukuze eParliament enzeni afika kwazi ukurepresenta ubaba as a father, as a family, as umuntu awanaye. Kodwa uma sekudebatewa kumele abantu abangaphandle bazodebate. Ngiyangijabule bengabe ngakhulumi kakhulu emlonyeni ngithi that's it. Ifana ngisho umfazi wakho kwipolitiki, umfazi wakho kwipolitiki awumbeki phambili umfazi wakho. Awumbeki phambili kwipolitiki. If umbeke phambili ngelinye ilanga uyobona ukuthi you made the biggest mistake. Ngoba yindaba kumfazi wakho ucashisa elinye lamadlozi akho okuzothi wena uma unenkinga akwazi ukukulwela nokusupport umfazi. Kodwa uma umbeke phambili kwipolitiki ngelinye ilanga ngahlangana nama politicians amanye against wena. This is Mr. King Bhaka conveying whatever I'm conveying right now. I think you do understand me from wherever you are. From wherever you are. So, uZuma ukuthi asuse noma ahlele ukuthi kube umuntu angaphandle ozoba uSG of MK was a brilliant move. Akhumbule kodwa uZuma ukuthi idlozi lakhe lefamily liduduzile akumele abeke umuntu ozoba weak abe SG, because once waba weak idlozi eliduduzile lizogcina lifuna ukumcontrola leyo muntu. Once lamcontrola leyo muntu lizomcontradicta because lo muntu represent abantu bangaphandle. Uma ngabe kuxosha umuntu wangaphandle from being an SG kumele kuphinde futhi kubeke umuntu wangaphandle. And umuntu wangaphandle kumele akhishwe umuntu wefamily noma alwe nomuntu wefamily. Never kufanele kanjalo. Umuntu wangaphandle kumele abonwe ama-comrade. Abeke umzabalazi we-MK la ukhona. Ngoba la ukhona nje ubekwa ama-comrade. Kumele akubone ama-comrade bese landela inqubo yangaphakathi. Ukudlulisa ikhalo beke babaningi bayilandela inqubo yangaphakathi bazolaleleka. Kodwa uma kuzoba umuntu wangafamily futhi illiterate when it comes to politics izoyehlathini inhlangano, izoyehlathini inkangano. Ingakho nawe noma unebusiness ekhaya, kumele understand ukuthi kwibusiness lakho malizodila nomphakathi uyamdinga umuntu womphakathi ozoba sesikhundleni ukuze akwazi ukubona idlozi lakho maseliganga ngabantu. Ngoba amadlozi ngiyawazi mina abantu abuya ganga ngabantu, amadlozi abantu. Idlozi lo muntu ubuye licabangele lona, kanti lo wangaphandle uzobona maseganga ngabo athi hayi kuyaganga ngathi manje, kuyaganga ngathi manje. So nami ngimina bengizoma ngithi umsholozi wenza into right uma etududuzela akaxolise ngento ekade seyenza wenza kahle umsholozi, because ududuzile yena uresponda kwi-con kamsholozi. Ngoba ududuzile ngeke akwazi ukulawula umsholozi kwipolitiki. Never baba,
Never khohlwa kufana nengane ezelwe yimina ngeke ukungilawula kulolu hambo la spiritual khohlwa. So akufanele uyingane yami uphinde uzoxabana nabantu mina engibathandayo. Never baba. Nawe futhi uyenze lo mistake baba. Abantu bangaphandle baba babaluleke ngisho kunomsebenzi. Kumele kuqale kudla abantu bangaphandle before kuze kudla abantu befamily. Because if abantu befamily bengadlile bazoyikhulumela phansi lento ukuthi yazi ukudla kushodile safa indlala ngoba bafamily. Kanti mangadlanga bangaphandle bazotshela wonke umhlaba ukuthi lo yamcimbi sifile indlala. Kudliswa abantu kudla abantu bangaphandle before abantu befamily. So mina manje uDuduzile nje bandla angikhathanda noma ngathini yena kumele ame nento esuke isihlasela umsholozi uma eye emakhothi umsholozi kumele ame uDuduzile athi dad I'm behind you. Uma umsholozi going through difficulties uDuduzile must be there ngoba kunedlozi elikhulu elicashe kuyena. Yabo uma kunabantu abaplana ukubulala umsholozi esezwile uDuduzile angalwi nalabo bantu akatshela umsholozi ukuthi kunama politicians afuna ukubulala then umsholozi ngoku-understand ipolitiki kade babefuna ukumbulala mos uyazi kuliwa kanjani ezimpe enjalo akakwazi ukuzwa bethi abantu sombulala umsholozi usiyasuka yena uya lapha ya ku Twitter usefika uyabhala bazombulala ubaba mutshele ungayenzi mistake ungasho mutshele yena uyayazi ipolitiki mayinjalo ukuthi bachepwa kanjani labo bantu bakhulunyiswa kanjani bathunywe ubani yonke into enzeka kanjani you report baba to the superior. That is King Bhaka baba, that is my statement. Ukhumbule ukuthi noma yinini beke kwaba nongaboni ngasolinye kubantu abanenhloso eyodwa izitha ziyangena through kunezitha la eseyingene ngakududuzile ezama ukuyiqumba phansi MK zigamanxile ngakududuzile kunezitha esezingene ngaku Floyd ezama ukuqumba phansi MK zigamanxile ezifu ziyamsupport. So inhloso manje ye-MK le abantu abayingenele isingaphazanyiswa yini zidididi nje zalabantu abawu2 uDuduzile no Floyd mayefika naye angafiki with the arrogance abekhala ngayo la esuka khona mayefika sithi uSG akafunda ukubalalela abantu kuqala before athathe inqubo angavela athathe inqubo as he pleases naye. Kodwa ukuthi uZuma uyayiunderstand ipolitiki uzombona mayephuma kulayini akwazi ukumtshela ngokwepolitiki hayi kodwa ukuthi idoko loDuduzile lelo hayi khohlwa baba utshola yimini uKingBhaka mawungangizwa futhi fusake umehluko ngeke ngize ngicheme nje mina ngeke ngize ngichome. You always report to your superior baba. Then uthole instruction ngoba mase backfire. Reason why you report. Usuku reportela ukuthi may backfire vele iliwa when izoliwa superior. That is why each and every step you take you must report. Fana nengane uyizele kumele report kuwena uma ngoba mase backfire whatever into ayifaka kuyona izobuya ize kumzali. Ayimreportela umzali before kube khona isinqumo esenzayo. Awusenze isinqumo masiyagaxela umzali engasazi ukuthi uzokhipha ngani sewugaxela. You report.